Sanibonani, sanibonani. Welcome back to enye ivideo. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Please kindly subscribe to your sister's channel. Usubscribe, ulike ivideo, ushare ivideo as well as ukubuka lawo ma-ads. Please kindly do not skip them. It is very very important. Now guys, ngizokhuluma ngenye i-reality show ebengiyithanda kakhulu. I think into engingazange ngayibukisisa kahle is the last season. I didn't watch it. Ngayibuka but not all of it, you know what I mean. I really love, guys, The Real Housewives of Durban. Bane reality show, remember you guys. So I think iyabuya back le show. Ekubuyeni kwayo back, I think kuzoba khona amanye ama faces angekho. Siyabakhumbula nonku oJojo, oSorisha, you know what I mean, oLondi London. So yeah man, you guys, I think the reality show is back, in The Real Housewife ke mntakababo, The Housewives of Durban bayabuya back now. Kuthiwa ke zikhona intokazi ke ezichithiwe lapha nezine ke ezingekho kwi-road. Okay, ngiyasibona isithombe bafethu ke, kusho ukuthi kuzobe kukhona ama-faces amasha ku-The Real Housewives. Usho ukuthi ke umuntu uzowenza ke ama-reviews when it comes to this particular show. Nayo ke ngenye yama-shows engiyithanda njengoThando Nesithembu, ngiyithanda kakhulu bafethu. Kodwa noma ngisenza ama-reviews, I don't really like ngigxile kuma-reviews. I only review when I can, okay? But bengifuna nje ukusho ukuthi ngathi iyeza back ile show. That means bayeza back ke no season 5 ke mntakabawo. So yeah, abesifazana abazobonakala ke ngesizini yesihlanu ke yehlelo i-The Real Housewives of Durban ke eshaya ibuya ke ngenyanga ezayo, iba khona ngoMashi ke bafowethu. Now ngeke ke babonakale ke ngesizini entsha yesihlanu ke abanye abesifazane bekade beyingxenye yayo. Kubhalwe laphana kaSolezwe ngoNokubonga Phenyane ukuthi kukhona ke abangeke babonakale kule season ke yesihlanu bafethu. Ikhona eyesine kade bekhona eyebithi bishisa bheke leyo season ke bafethu. Like I said ukuthi ngibuke half uhlelo ke lwezimpunyela zabesifazane i The Real Housewives of Durban e-Road. Okay, so kusho ukuthi abazobe bengekho mhlambe nguSli Ndlovu. We all remember uSli bafethu. I've even done ama reviews ke bengisebenza kuPhilile Barbara's Entertainment uSli. Bese kuba khona uAme Thompson, bathi uzobe ngekho, uMaria Velasquez uzobe ngekho, noZama Ngcobo, which means these are the ladies esingeke sibabone ku season 5, kodwa babe khona ke ku season 4. Okay, kusho ukuthi kuzoba namanye ama-faces. We are yet to find out ukuthi which ones are those, lawo ma-new faces bafethu ke laba abane ngeke baze babe khona ke kule season ezoqala ngoMashi ke kuShowmax. Okay, now abaka-Showmax baveza ukuthi ngokuhamba kwesikhathi bazomemezela izintokazi ezintsha ke ezizoba ingxenye yohlelo ke nosuku oluzoqala ngayo le show. Okwamanje abakamemezeli ke bafethu, basazomemezela basitshele ke about the new ladies. Okay, so kwababuyayo abake babonakala ke kade bevele bekhona kwamanye ama-seasons adlule, bakhona futhi nakule season yesihlanu. SinoNonku Williams, my favorite girl. Ukhona uSorisha as well, I love her so much. UJojo, even though I don't like uJojo that much, but angisho hayi guys, not ngaleyo ndlela, sengiyasho nje no Angela Ndlela, right? I didn't get to know Angela that much, but I think my girls is uNonku Williams and also Risha. I really loved Ulondi London, but unfortunately, I don't think she was gonna be here on this particular show. Is season 5. I really loved it. Ukuthi sengathi angabuya back uLondi London bafowethu. She was my favorite girl. Naye ke. So yeah, man, you guys. USam Kelly ke omunye wabasunguli bohlelo uveze ukuthi indlela izinto ezihluke ngayo kule season ke entsha, kusuka ke ezintweni ezintsha ke abaqhamuke nazo ke, ubuso obusha futhi nokunye. Nawo ngesizini ezayo bathi sizobona ke owesifazane, abesifazane abazobe bekhona ke beshayisana ngemibono ehlukene, besivezela impilo zabo eziphambili, indlela abakhule ngayo selokhu ebekulolu hlelo nokunye nje singeke sikuveze manje ke okuzogqama kohlelweni. So which means we will have to make sure ukuthi we watch, ngoba ngathi kuningi abasiphathele khona bafowethu. This is The Real Housewives of Durban. Season 5 is coming now ngoMashi ke bafowethu. Be ready, be ready. I'm very enjoying Uthando Nesithembu, ngi-enjoya kakhulu bafowethu. I love it, I love it. So i-The Real Housewives nayo ngiyithanda kakhulu bafowethu. I'm sure I'm gonna enjoy nokwenza lawo ma-reviews and all that bafowethu. Yeah man. Hey guys, I'm so very fluid, hey. So just to say ukuthi the show is coming back in March. Get ready. Buckle up because bayeza oh girl, we know there's a lot of drama. La kunoJojo khona kukhona idrama. USorisha, she's very nice, cool, beautiful nje, nobu-rich bakhe nendoda yakhe rich and all that. Bese kuba khona uNonku Williams. I think I saw somewhere, you guys, if I can run there quickly, nginganibhori bafethu, if I can run there quickly ka-Daily Sun, I think I saw a story, they're talking about Nonku Williams getting married. I was like, "Excuse me, let me see." It is here: "Housewives Nonku Williams gets married." Khumbula idrama yakhe naloya bhuti, bathi ubani, the sigebengu one, the dlikidliki, bathi ubani, you guys, loya bhuti. I'll write on my screen. UNonku Williams, "The Real Housewives of Durban star Nonku Williams says she is married to Jesus Christ." I was so shocked because when I saw that title, I was like, "Girl, are you getting married to what?" Okay, so she's getting married to Jesus. So I think uphendukile ke usisi, ungumKrestu. She is, yeah. The reality TV star is focusing on having drama free life as she takes a break from her dramatic dating life. Yo, because I saw a title, I was scrolling, sorry, I almost say I was trolling. I was scrolling laphana ka-Daily Sun. I saw someone say Nonku Williams is getting married. I'm like, but because I didn't open the story now that okay, they're talking about her getting married to Jesus. So she's taking a break ke uNonku from idrama yakhe nabo, what was the name of the guy? Ngaze ngamkhohlwa, nkosi yami. Now, as The Real Housewives of Durban returns for season 5, uNonku shared in the teaser that she's embracing a single life and isn't dating any man, and she's focused on solely Jesus. "I'm very much single. In fact, I'm not single. Let me rephrase that. I'm married. I'm married to Jesus Christ, my Lord and my Savior." Amen to that, sister. Amen. Now, uNonku's dating life is known to be controversial. During season 4, she dated a man, and in season 3, she was engaged. UDumisani Ndlanzi, that was the name that I was looking for. But he was going with another funny name, like RD, like the guy was so funny, like gangster, like okay. I-engagement kaNonku ended dramatically with her and her ex-fiancé u-RD accusing each other of fraud. She also dated the late gospel singer uSifiso Ncwane. We all remember she's got indodakazi kaSifiso Ncwane, bafethu. Now, however, in the season 5 teaser, uNonku said God has forgiven her. God is a good God, gave her second chances. Now, I mean, I've messed up in the past, but you know what? God always has his arms open. That is uNonku bafethu. But anyways, when I saw that title, I was like, "She's getting married after uDumisani Ndlanzi, after that whole drama? Girl, you better not." But anyway, uthi she's getting married to Jesus. Okay, siyambongela ke bafowethu ukuthi aphenduke. That is uNonku Williams, who's also going to be a part of The Real House of Durban season 5. Uzobe khona ugirl unedrama eningi ke naye, ngimthande njalo nedrama yakhe bafethu. Sizowabona ke ogirl mangabe seyiqalile. Sure, thank you so much for watching ivideo. Ulike, usubscribe, ushare, sohlangana kwenye elandelayo. Bye.